Siyathoba uPastor Vukile obuyachaza amaphupho. Kuthole kukuhle enhliziyweni yakho ukuthi uma ucabanga ukusenzela inamba kube ukuthi nawe uyanikela kwi-channel. Awungiwhatsapp-ke uyofona kusuka ngo-9 ka-5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Pretty Dube, ngiyabingelela. Kushoni uphupha usidla isinkwa esimhlophe? UPretty ongwakaDube ubuza-ke la ukuphupha udla isinkwa esimhlophe. She was eating a white bread. Kuhle. One, ngokujwayelekile uma uphupha isinkwa esimhlophe kuthathwa njengophawu oluhle uma usidla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kukhonjisa ukuthi kumele ulindele nje inhlanhla, inhlalakahle nokuneliswa ngempilo enhle futhi emnandi ngenxa yokuba nemali noma-ke ngenxa yokwenza inzuzo. U-Isaya 1 verse 19 Uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe, akube kuhle kuwe ntombi. 2 Kuyenzeka uma uphupha isinkwa esimhlophe kuthathwe njengophawu luhluma usidla. So lusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uchume noma uphumelele okanye ube umuntu obusiswa ngomsebenzi ozokholela kangcono okanye umklamo ozokulethela inzuzo nencebo. Amahubo 128 verse 2 Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho, uyakuba nenhlanhla nempumelelo. 3 Ngokwesintu uma uphupha isinkwa esimhlophe kuwuphawu oluhle uma usidla. Kungaveza ukuthi kungenzeka kukhonjiswe ukuthi-ke kuzofuneka wenzele idalwa itiye okanye iladi omunye angathi ukuhamba ikakhulukazi uma ukuthi-ke kade kukhona nabantu abangasekho ngoba omunye umuntu uyaye aphuphe edla isinkwa lesi esimhlophe kodwa kube nabantu abangasekho. Bayadla noma-ke bacela nje uba ubanikeze ukudla noma-ke uyadla la lesinkwa kodwa uphakela nabanye lokho kudla. Number 4 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha isinkwa esimhlophe ungabe uphola uhle uma usidla. Lokhu kungasho kungenzeka uwumuntu osanda kusindiswa, umuntu osanda kwamukela ivangeli likaJesu, umuntu osephila ngezwi elingcwele noma uphila ngezwi likalizwi. Lingavela futhi iphupho elifana naleli kuwena. NgokaJohane 6 verse 35 Jesu wathi kubo-ke mina ngiyisinkwa sokuphila, kanti uJohane 6 verse 48 mina ngiyisinkwa sokuphila. NgokaJohane 6 verse 63 ngumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho, amazwi engiwakhulume kini angumoya angukuphila. Siyathoba.